Ngirathi ningixolele ngizohamba ngomageba ne. Sikhulume singisi. How was the vibe? How was the audience? Event namhlanje, how was it? The audience guys are fire. I know ukuthi asibikho waningi kodwa hayi ingathi 30,000 ivibe ekhona imnandi. Upholiwe. Mama, nina wena uthini? Audience yakhe kuphathe kanjani? It was good because siyabonga. Energy belinayo ibilika neyethu. So ningisangabuya la uthongathi. Abuya definitely. Hayi baba Waze kwamnandi eSouth Africa. Bacinga obani abecinga ku social media? Sun Onza on TikTok, Sun Onza on Instagram, Sun Onza on also Facebook. Mina ngu Sunshine Queen 38 go Instagram na TikTok, and then I collaborate with Onika on Sun Onza. I didn't say my side, but I only said the group. So as an individual, it's Onika. Onika is spelled ORNICADASI on Instagram and TikTok. Siyabonga kakhulu. Ngizobuza ngizodlala igame encane ne? Encane emnandi kabi. So, ngokufisa kwenu ke, like inamba oqala efika ekhanda lakho ne uyayisho fast ne? Siyazwana. So, umuntu wesifazane mina ubambelele kubantu besilisa bangaki? Labo bese ngicabanga u3. Oh my god. Okay, so uthe mama too, right? Yeah. Right, usize kwenake siqale phansi. Cabange fast. Umuntu wesifazane ubambelela kwabantu besilisa bangaki? Oyi1. Hawu, kanjani manje? Kanjani? Kazi ngiyabonga kakhulu nibe nobusuku obuhle nibe right. Thank you so much. Thank you so much.